Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo Msavukazi Mvuleni, intokazi ezalwa MaMkhize. Lolu hlelo lolo silibiza ngokuthi izigameko zempilo lapho sichaza khona ngezinto ezibuhlungu ezasehlela. Okay, short grain sharp. So today ngivasho sisami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala today. Asike simuze ukuthi siphatheleni. Sawubona. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Ngi-right nami. Ngicela igama nesibongo mase ubulisa ababukeli emakhaya. Igama lami nguNothando wakaMthembu. Nganibingelela nonke endaweni. It's fine. So ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yaseNkandla. Okay. Enkandla niqoma ngamaduku. Nithi inyoni emhlophe. Libhakuzele nawe waqoma kanjalo xa liqoma. Oh, waqoma kwaThaphu. Ngaqoma kwaThaphu. Angaze ngingene lezi zamaduku. Hayi no ngiyakuzwa. So sithini isigameko? Sike sivele sihlale kusona. Kwenzakalani? Iza nazo. Mina ngiyayithanda ke indaba. Cela ungangishiyeli lutho iza nazo zonke. Kwenzekani? Kushuthi ke mina ke ngangizidayisela nje ngiyiphantela ngoba phela okay fine. Uyafunda ufunde kodwa ke ugcina usuhlala namajazi akho nje ekhaya ke. So kumele umuntu asebenzise ingqondo ke naye ukuthi okay fine sithi simo nasekhaya nje sithi ukuthi kumele uzame la ukuthi uhlangabeze ngendlela yabo okay. Mase ke ngacabanga indaba ukuthi okay kunganjani ngidayise erenkini. Udayisa ini? Oh, fast food. Okay. Ngaqala nje ngoma Friday omagwinya nje erenki nje wokudla nje amaplate. Hayi kwahamba ngabona ukuthi hayi bo engathi kuza kahle nje la. Hayi okay. Imali uyayenza. Ngiyayibona nje futhi iyangena nje yawu ngeviki nje ngangenza imali yangampela. So uwedwa la etafuleni akekho umakhelwane? No yes ngingedwa. Oh hayi cha uzoyenza impela. Yabo. Hayi kuhambe ngabona ukuthi ngicabanga ukuthi okay yini enye engingayenza nje mhlambe engangingenisela enye imali futhi ibe ningi nje ithi yabo ngoba nomama naye ekhaya naye wayezama nje naye ngenye indlela ngoba phela mina ngangila edolobheni ke vele ngidayisela la edolobheni noma ule ekhaya. Okay shuthi ngicabanga indaba ukuthi okay fine nayo imali ngiyayibona iyangena futhi iyanganelisa kodwa ke phela futhi kumele ibe ningi nayo. So eyokusiza ekhaya. Ayokusiza nasekhaya ngoba futhi imina futhi engiyi-breadwinner ngasho njalo imina emdala kumele ngibheke nalabo abancane. Esikolweni ekhungweni eziphezulu uye waya khona? Yebo ngafunda e-DUT ngenza i-teaching. Oh okay. Yes. Okay kwaba ukuthi ke ngiyafesa ke nje kungahlangani ngaze ngacabanga ukuthi okay fine ake ngidayise. Okay yeah. So uhlanganisela ekhaya. Ngiyahlanganisa ke ugiyela uyasebenza nje hawu izinto ziyahlangana okay. Ngaphinde ngacabanga i-idea ukuthi how about ngishonise. Okay. Ngaqala futhi nakhona okay ngathi awuthi ngizami. Nakhona okuhamba kahle futhi. Washonisa. Yonke into nje uyabona nje yonke into iyahlangana ihamba ngalendlela le engifisa nje nami ngayo ukuthi hayi okay fine. Phinde ngicabange futhi okunye. Hayi okay. But yini eyenza ukuthi uhambe kahle ngasekushoniseni because abantu bayavebe bengazwani nokukhokha. Yes abantu. Kulula kona mebesazocela imali. Kodwa hayi mekuza ngasekukhokheni is not make sure. Kodwa yazi ukuthi mina yes bakhona bona labo phela kodwa abangihluphi kakhulu mina. Angazi ke noma shothi unekhanda lemali. Yeah ngisho njalo kodwa nje mhlawumbe bawu2 3 abanginika inkingi. Yeah. Okay fine kuhambe kahle ke yonke indawo ngithi njengamanje sekuhamba kahle ngaka kwi-fast food nanga kushoniseni okay fine ngiyacabanga ke futhi manje ikhanda lami licabanga imali nje akukho nje okunye ngoba phela ufuna enye phezukwenye yeah enye phezukwenye okay ngathi hayi ngoba nayo imali ngiyayibona and ikhona kunganjani ngingene ngapha ekufuyeni. Oh okay. Hayi ngahlanganisa nomama thambe enqondo ukuthi okay mase ngicabanga ukuthi manje ngifuye ngiqale kancane vele phela uqala kancane kuye ngokuya yabo kuye ngokuya hayi ngempela ke ngiqale ke ngithenge wena imbuzi yabo kube khona omunye ubaba lapha erenki angiplake
ngelo yini ibiza ngani konje lento umkhumisi angiplake ngomkhumisi Okay. hawu nangempela-ke hawu zaya yanda imfuyo yami yanda ngithi phela vele umkhumisi Ufuyele emakhaya? Lapho ekhaya khona umama? la khona uma yes. Okay. Hayi uma ngabe yanda ngigcine sengingena nasey'nkomeni futhi Okay. Bekuhamba kahle. hayi bo hayi kancane Manje beyingekho into oyisebenzisayo mhlambe yokuphusha nje isipani. Usandise kakhulu. mangabe phela kuyadingeka phela ukuthi Okay. Yes, izanazi. so lami ngangizama ngayo yonke indlela yabo phela ukuthi futhi nje ngabona ukuthi okay lo line engawuthola Right. uyiwo vele lo qondile hayi okay fine hambe ngidayise-ke naney'nkomo-ke kube khona-ke umfana-ke uzongigadela-ke imfuyo ngoba vele ekhaya-ke abafana basekhaya basebancane besafunda yabo nomana-ke When Hhayi. first born? yes mini first born Okay. uma kuyimina-ke first born-ke hhayi ngigcine-ke sengicabanga ukuthi okay angi-ede iy'nhloko kanje okay fine uma ngi-eda-ke iy'nhloko ngoba ngangikade ngayidayisi vele hayi ngithole-ke omunye umfana-ke khona lapha erenki angiyalela ukuthi okay khona umfana amaziyo ongangidayisela amakhanda okuwuyena nje ongangiqondisela indaba yokuthi amakhanda kanjani ukuze indlokhuzela hayi nangempela ngigxume ngihlale-ke phela vele-ke hhayi uma ngigxuma ngihlala hhayi qale ngibone-ke afike-ke amakhanda-ke hayi uma efika-ke amakhanda-ke hawu yimi la iyahamba futhi nenhloko yami phela nje yonke into yazi Hamba into kahle. ehamba ngolayini Yayenza le mali. Hayi kuthi-ke kusenjalo-ke hayi uma angitshela indaba yokuthi hayi bo yazi kuney'nkomo ezinyamalalayo angayiboni like azibuyi Ekhaya? hawu ngithi mina hayi ngeke akukwazi futhi anginaki nje ukuthi okay Uthini uMalusi? uMalusi phela kusho ukuthi naye akanaki ngayitholela nje omunye nje angazi umuntu onganaki ngingasho njalo hayi kuhambe ngithi mina hayi ngeke mhlambe zisazobuya yabo ngithi abayibheke ngeke phela ukuthi hayi okay fine ngathi zangabuya-ke okay kodwa futhi ngaba nakho ukuthi awuvele imfuyo iningi yabo isiningi hayi siqhubeke-ke nebhizinisi hawu khona le enye engangiyithanda-ke engangiyithanda ngingaze ngayifaka yini lento le efakwa la endlebeni Nkosana ngazi lutho ngey'nkomo mina. kodwa futhi nayo yayithanda ukuba nomkhango Ngiyawubona kodwa lawo macici afakwe ey'nkomeni. ngangiyithanda ngenhliziyo yami yonke leya nkomo leya kwaba ukuthi-ke nje hhayi okay umama usengitshela ukuthi-ke nayo-ke ilahlekile Ilahlekile ayikho. kanjani manje mangithi okay afika amakhanda uma ngabe sefika amakhanda awugqi Nalo ikhanda. nayi phela inkomo yami phela le Lo ethanda kakhulu. hayi bo cabanga uma ngithi ngiyashutha ngithi hayi bo mama kwenzakalani Yibo. nayi inkomo yami manje lana kanje hayi bo i-stress Hayi ukuthi uyayifanisa yiyo. iyona hawu uma ngithi uthi umama Nkosi yami kusho ukuthi yiyo-ke ngabe ubani manje lo engathezi na-stress-ke naye uma Kanti kahle la makhanda ayebuya kuphi? angithi phela shuthi lo mfana lo engidayisa kuye ngabe unabanye yini abakhe connection mhlawumbe anawo ukuthi mhlawumbe bantshontshe ngoba obvious bayintshontsha iy'nkomo nje abay'ntshontshayo mina ngiqhamuke-ke sengizothenga-ke phela angazi angithi okay fine ihamba indaba njengamanje sengine-stress ngoba phela sengiyabona phela manje ukuthi hayi bo inkomo yami phela le hayi kube ukuthi-ke ngiyamfonela kumfana lo odilivayo amakhanda sengiyamfonela-ke ngithi Ufuna ukwazi leli khanda libuyaphi manje? libuyaphi manje leli khanda athi hayi okay uzofika-ke nangempela-ke afike-ke umfana uma efika-ke umfana sengiyasho-ke ngithi mina hawu yazi ukuthi phela sengitholane ney'mbela yithutha phela lama ngithi iy'nkomo zami phela lezi inkomo yami phela especially lena-ke ngiyayibona-ke zonke lezi ezinye-ke kusho ukuthi bengikade nginganaki kodwa nakhona bengizwa ukuthi ekhaya kuney'nkomo zami ezingabuyi hhayi agcine esho-ke ethi yena kusebenza
lapho uphathe isibhamu kwayena lo bhuti lona. Hayi asho agcine esho-ke ukuthi yena-ke iy'nkomo uyithola kwabanye abafana abahlala le enkandla. Enkandla. Angibabazanga nje athi mina shuthi kuyacaca ukuthi iy'nkomo zami azisekho-ke nje njengamanje iy'nkomo zami ekhaya. Hhayi wabo ukuthi-ke useyangishwabulela-ke naye ngishwabulela ukuthi-ke manje ngingamthatheli iy'tebhu ey'ningi ukuthi manje zizomfaka enkingeni ngoba nami ngizogcina sengiba kwagcina sekuyimi sengiba senkingeni esengiphela kabuhlungu. Kodwa kuwena. Ngagcina sengiphila kabuhlungu ngenxa yokuthi-ke njengamanje-ke usesabisa mina-ke manje ukuthi uke ulinge uzame o-action nje ungawuthatha la ngeke uze ulunge. Or else bazophela bonke lapha ekhakini. Nawe nje kuzophela ngawe. Hayi kwangiphoqa-ke ukuthi-ke ngivele ngiyiyeke injalo. Ngazaca ngisho nasemzimbeni i-depression idlala ngami ngathi hayi ngagcine nje sengibona ukuthi angivale kwayona le container yami ngivele nje ngiyivale ngiyo-recover kahle ngoba nje ayayingeve yangihlukumeza leya nto yangihlukumeza kakhulu. So wagcina lapho ngamakhanda. Ngagcina lapho nje ngathi nje ake ngime kancane ngoba nje la amanye amabhizinisi kodwa aqhubeka-ke. Ngabe sengima yonke indawo ngizoqhubeka kanjani? Ngabe sengihamba sengiyekhaya kodwa ngaqasha abanye osisi ukuthi kube yibona abaranayo. Oh, okay. Kwaba yilokho ngathi nje ngama nje ngadila ne-fast food-ke omagwinya, oma-fries, yonke leyo nto leyo. Ikona iy'nkomo zisakhona manje? Zikhona phela kodwa phela ziyashoda vele ngokuthi-ke. Kodwa sekumile ukuduka kwazo manje? Ya kumile ngoba ngicabanga ukuthi phela njengoba naye wayeseazi ukuthi ezami lezi nkomo wayethatha shuthi wa-decide ukuthi okay akazame kwenye indawo kungazi kodwa nje ezami akabangesanyamalala ezami. So njengamanje kuhamba kanjani kula amanye-ke amabhizinisi-ke? Kuhamba kahle phela akufani. Kuhamba kahle akufani nje kuyaphileka. So awusafisa ukubuyela kulo amakhanda? Ngingabuyela phela mase ngirikhave kahle kodwa nje okwamanje awukho right. Angakarecover. Kwanaye lo bhuti lo usakhona la? Usasebenza usakhona shuthi nje usedila nezabanye abantu mangoba nje. Ukucindezeleka njengomuntu wesifazane lapha awusakwazi ukuzilwela nayo ngokwakho ngoba phela ubhuti unesibhamu and uthembisa wena ukuthi uzokwenza into ebuhlungu nje wazi abantu bangampela mina bangaqeda fast ngami nangomndeni wami. Ungathini-ke lapho? Ungabe usathini? Ngayeka kanjalo. Yini-ke enye yakugila-ke? Cela nje uzixoxe zonke nje iza nazo zonke. Izanazi mina ngifuna zonke. Okay, let's hope uzohila ekuhambeni kwesikhathi uzogcina usubuyela kwibhizinisi lakho leli ulobhuti lo axoshisa kulona because imali phela iyadingeka okusalayo. Kufanele sizidlile, kufanele sigqoke, abantwana bethu kufanele bafunde ey'kolweni ezi-right, so nje imali siyayidinga. Ya iyadingeka kakhulu imali. Siyabonga kakhulu usivakashele ohlelweni lethu. Siyabonga. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye.